Majola. Biyela. Sithole. Baba. Lokumsindo wani kulapha phandle? Umsindo baba. Awusuzwanga. Uma ngalahleka impahla yami nongifunda ningidele. Siyezwana Sithole. Yebo baba. Nawe Biyela. Yebo baba. Hambani ke noqedela amaheweni. Sengizohamba. Njomane. Kamkami. Hello, Zakhe Mhlongo. Hello Zakhe, kunjani sithando? Oh, uma ngizwa iphimbo lakho, zonke izinsizi zami zishabalala kuhle kwamazolo ehlatshwa imisebela. Washo wangithinta kwamancane. Ngaze ngafa isisu. Ungakusho kanjani lokho Bongi ngoba izinkinga zami zaziwa nguwe. Badela abashadayo dade. Ingabe thina othina siyoba ondinga sithebeni kuyoze kube nini? Musa ukubalisa ngeze Bongi. Ulazi kahle izwi lami ngawe. Suka, kade wawuyicula leyo ngoma. Ubudlula lapha kimi uzothatha ukhi. Ngingafika nini? Lalela, ungaba njani uma ngakuthinta kusasa? Ingane uzobushadisa wena. Ngizosithola isikhashana bese ngithi hulukuqu ngize kuwe. Ubani? Wena? Impela sithandwa. Ngizoba naso isikhashana sakho. Namhlanje yonke into ilindele mina laphaya ekhaya. Sengibona ngawe. Nakanjani sithandwa? Ake ungithi manqa. Kwaze kwaba mnandi. Bye. Bye. Hayi cha kuyezwakala. Kuyezwakala impela. Hawu kuyezwakala. Siyabonga zinsizwa senifikile. Seningangena nibeke impahla yenu khona lapha phansi. Sibonga impela Bheseni, sibonga impela Bheseni. Sibonga impela baba. Hawu. Hayi bo, lo mfana kuyena wafika nonini? Uzalwa kwaZulu. Hawu kanti. Ikade kahle madoda, sobonana emshadweni kusasa. Kwenzenjani kuwena? Khulumelani phansi, qhubekani nokusebenza. Yiseni ngale kamereni. Ubezodubula ubaba uMhlongo. Ubezokwenzani? Cishe konakala. Hawu, Zuzumuzi. Manyala mani lobo kade ufuna ukwenza. Ufuna ukubulala uyihlo? Akuyena ubaba wami lo. Mama shut, ngibekeni phansi. Phumani, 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 phumani. Phumani. Awumuntu walutho. Sanibona. Awunamahloni Zuzumuzi. Awukhokhi imali yokudla la ekhaya. Utshwala nje kuphela okwaziyo. Phezu kwayo yonke lento uMhlongo akwenzela yona. Iyona ndlela ombonga ngayo le. Mina ngishongo ukuthi ngifuna ukukhulisa uMhlongo. Mina nginawo bakithi kwaZulu. Komazi, kogwabe. Thola. Nguwe ongilethe kulo muzi. MaMkhize, ukhona? Ngikhona baba. Ngiqedi ngawe Memiso. Angikaqedi ngawe. Ngithi phuma le. Uma nje ngeke ngakuzwa mfana. Uthi nkente lo mlonyana wakho. Uzofunda umqondo ngifike mfo uhlala. Ufunani lona lapha? Awu baba, ngoba uyamazi nje uZuzumuzi uney'nkinga. Ufunani? Ufuna imali. Ngabuye kube yini enye. Yilobu tshwala cwila kubo. Awuzwe nje. Ngale ndlu sinukiswa kwebhala. Cishe usayashuka nokushuka. Ububabazile. Oh, ungaleni ekameleni lakhe nempelesi. Ngiyathemba basayigcwele inwele. Kuhle ke lokho. Okunye kuhamba kahle konke. Konke baba. Oh, kuhle wena wasembo. Uyazi ubabazile indodakazi yami. Okukuphela kwayo. Ngakho-ke angifuni lutho zokuphazamisa umshado wakhe. Kambe senimyalile. Awu, ngisalinde oMaNdlovu ukuyibona phela bazongisiza. Bona bayazazi lezi zinto. Usefikile uMaNdlovu. Ngimbone lapha ngaphandle ngenkathi ngifika. Oh, hayi, asiyeni kubona-ke amantombazane. Nami ngizake ngithi kuyobheka ukuthi benzani obheseni lapha ngaphandle. Hawu, Khize. MaNdlovu, sengibuyile. Ngibone ukuthi kungcono ngiyoshintsha ngoba sengiwahlele ngononini amabhodo. Wasebenza kahle. Asiyobheka amantombazane thenzani ngakini. Hawu, uma ngigubhuzuphi? Hawu Khize, akungixeke ngalowo vovo liyakhiwa. Wazi ukuthi ungidina kanjani. Beze beze kuwena yini? Noma beze beze kumina? Baba nomzane uyeye sivulele singe Baba nomzane uyeye sivulele singe sangena sangena Naseka bahle mantombazane. Hawu, waze wamuhle baba Sile mntanami. Niyezwa uthini bantabami? Ungafunga ukuthi sesijwini se-beauty salon. Eh, awubheke yami indodakazi ukuthi inhle kanjani. Ha? Mina ngiwushampeni wamabhodo. Yona iwuzime kwezobuhle. Hey, hamba Candy mntanami. Hayi, ukhethile babazile. Hawu sanibonani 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 bakhozi bami. Oh. Hawu sengize ngacishe ngaphuthela kuzoyala amantombazane la. Yini labantu abahambe bengivimbela yonke indawo. Phela bafuna ukwasho ukuthi kwenzekani. Batshelile-ke mina ngathi kuyashadwa kwaMhlongo. Ungafunga uthi kusemini asikho isikhathi sokuphumula inkosi impela. Kanti awujabuli yini uma uzohogela ezintsha zalo msakazo wakho kavovo liyakhipha? Nonke phansi khona sesizoqedela umsebenzi. Hlalani phansi. Njomane, mfowethu. Sizwise zombili izinkomo njengezwi lakho Njomane. Bengisizwa yizo lezi insizwa esezithanda ukweqiwa amabele. Njomane, ngiyabonga. Wena waselangeni, ake ngithi kuyobonga kulezi insizwa. Wena kaBhebhe, wena waselangeni. Bafethu, ninjani ke bafethu? Angaweli phansi lamazwi eyiyalo bantabami. Onyoko laba babazile. Bayayazi yonke into abayishoyo mntanami. Asambeni nkosikazi. Hawu, bantwana babakhozi bami. Anisashayi neyodwa nje ingoma nje eniyongena ngayo kusasa komfazi ongemama. Iqhude mama. Kakhala kabili kathathu. Sekusila Iqhude mama. Kakhala kabili kathathu. Sekusila mathawe. Amathawe. Amathawe. Sekusila mathawe. Amathawe. Sekusila mathawe. Amathawe. Sekusila mathawe. Kakhala kabili kathathu. Sekusila Sengathi ngiyaphupha. Ngangazi ukuthi luyoze lifike lolu suku Bheni mntakwethu. Kanti-ke ayaphela amaphupho namhlanje. Lezi mfamona seziwuhlanza ngedele. Ukuthi ngikulungise mfakazi. Hayi, ungadikibali ndodana, uzokulithola elinye ithuba. Ewu, bese ngimtholile baba. Namanje nje angazi ukuthi baqhamukephi oJabulani. Hayi, kungenzeka ukuthi bethunywe yidlozi ndodana. Libonile ukuthi cha, asikakafiki isikhathi. Ewu, nani naqasulwa ngalamadlozi enu. Hawu ndodana, ngoba usuphuze kangaka usayaphi pho? Yehla baba. Ngishilo ngathi angifuni abantu bangibone nginawo. Mfowethu, Pinky. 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 Hey, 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 phuma! Ubani lo? Pinky, manje. Phuma wena man. Phuma. Buya, Hey, phuma. Phuma man. Yini? Yini wena ngeke. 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 Nawe ungabokuphonseka nje sengathi Angithele inibla. yibedroom yami le. Ngokuza kongqongqoza Lashonela ilanga eh. Usuba nje nayizinafungane ezinje. esifana nawe. Nawe phuma. Phuza uqede uphume. Usicefe. Bye bye baby. Yaze yayinhle indodakazi yami. Baqinisile abadala uma bethi uzala kuzelula. Yebo baba, asingene nathi kungaze kuyinto ethile. Hey, kwenzekani lapha phansi kwemvume yakho? Ngiyabuza. Wenzani? Gijima, biza umhlongo, gijima. Wozani nizongisiza moto. Madoda, yeyeni. Yeyeni. Hey. ngoJesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Ziphi indandatho? Ngale ndandatho iyisiboniso nesibambiso sesifungo nesivumelwano esenziwa manje phakathi kwami nawe. Ngiyakuthatha egameni likaYise, leNdodana, nelikaMoya oNgcwele. Amen. Labo abahlanganiswe uNkulunkulu mabangahlukaniswa muntu. Masamukele umusa. Umusa wenkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaNkulunkulu nobudlelwane bomoya ongcwele awube nani nonke. Amen. Ungabi nolaka kakhulu Njomane. Cabangela ubabazile nazo zonke lezi zivakashi. Ubuza uzimusa nange Njomane. Ayidli isibhekele Njomane weqiwe ngamanzi umfana. Uyayiza. Yilo bulongo obugcwele like ekhaya. Uza. Uzongixosha. Yeah? Yini lapho uzongixosha? Baba, kukhona ucingo lwakho lapha endlini. Bulala wena. Hello, Mhlongo. Hello. Hello. Yazi ukuthini? Uma unesikhathi. sokudlala. Zakhe sithandwa, kwenze njani? Awu wena Bongi. Ngicasulwa yilabantu. Bafanele ngoba uzifezi izethembiso zakho. Kahle bo, angisitholanga isikhathi. Bewufanele ukusithola. Nayizolo ngikhohlisile wathi namhlanje. Manje namhlanje sezokuba kusasa. Uyazi ukuthini? Ungangena umkami la bese konakala. Kuyokonakala kakhulu uma ngimshayela ucingo ngimdalele sonke isifuba sami. Kahle bo Bongi. Woza ngikulindele. Ukhumbule. Ngithe nje 15 minutes. U-15 minutes ungilungele. Yiseka babazeli. Zakhe. Sorry, wrong number. Ngisahamba. Awu yiseka babazile. Ungahamba kanjani ngoba uyazi ukuthi umshado uyabuya manje esontweni? Kuzofanele ukuthi wenze inkulumo etafuleni. Ngisafuna ukupholisa ikhanda liyashisa. Yiseka babazile. Xola wena nomkhulane wami. Ngizoshesha ngibuye. Uxolo baba. Mnumzane uNtshalintshali, bengicela ukuthi ubeke inkulumo nje kancane la ngoba umnumzane ekhona la asayekhona. Uxolo bakwethu. Umama lapha uyacela ukuthi siqhubeke nomsebenzi wentombazane ubabazile. Ubaba walapha ekhaya usathathwe indlela. AbakwaNjomane kaMgabi eyaduka iminyakanyaka yatholakala kowesine. Bathi dlanini. Nibuse, nikhombe ngophakathi. Uyephi ubaba mama? Baba Zweli kukhona okumphazamisile. Wasebona-ke ukuthi ngcono akathi ukushaya umoya. Kanjani mama ngoba wathi ufuna ukuyiphathela wonke umsebenzi womshado wami. Manje somthathaphi u-MC? Baba Zili uzoshesha abuye.